everyone, welcome back to Sunny Live Show and thank you so much guys for tuning in. Hayibo bafethu ngiyabonga kakhulu ukubuka lama video lawa. Namhlanje sikhuluma ke ngomkhokha guys. Ayikushube ngampela ke manje, kushube into le yangempela. Lele viki eliqalayo lizoba neindaba ezingimnandi, izindaba ezibhlungu zokudlula kuka Jehova wamaJudiya emhlabeni obaziwa ukuthi ke Isambane. Nokuyigama ke guys enilazi ukuthi cha bandla lona lisho amabhadi njengoba ke kunesisho sesizulu esithi ave nebhadi umuntu bese kuthiwa ke ngazi ukuthi wabhekwa Isambane. Ama-teasers reveals ukuthi kuzovela izindaba ezimnandi zokuthi uMabusi ke benosiphamandla ke bazithwele. Kwathi kusenjalo kwaphinde futhi kwavela ukuthi uNokubonga noMlungisi nabo futhi bazithwele. Angiyazi ke ecasule umvelase emathuneni guys, kodwa nje kuthiwa isithombe sakhe siwe ubondeni kwavunguza umoya ukuzibulala. Mkhululi ke guys wahamba wayibulala ke ngokwemthombe ethembekile ngazi ukuthi uyiphose efletini kwawukuphela ke kwakhe ke guys. But ke okuyikhona nje ngifuna ukuthi sikhulume ngakho namhlanje ukuthi ke ubani ozoba umkhululi omusha wamaJudiya. The one and only intombi yasemazobeni bakithi ingena shi ezicathulweni zesambane yathi cha iyo ezoba umkhululi webandla lamaJudiya. Angazi kumfazi womunye umuzi uliphatha kanjani ibandla la komvelasi ngaphela lo mfazi lo umfazi kaphakathwayo. Angazi ukuthi ungena kanjani ekuthena babuzobe bafethu usazosihlakela ngentshela akubazi ungena kanjani thayo ophatha ibandla lamaJudiya guys. Angazi ukuthi ufike kanjani leso sinqumo. Angazi makwenza ukuthi usehlala nevolti okokuqala nje umvelasa akamfuni lo wamama kudala emqinya guys emnqamula nemlethe dala nje bexabana naye umvelasa engasekho emhlabeni akamfuni uMamzobe nendodana yakhe futhi akayifuni futhi uMamzobe phela uyena wabulala ke umvelasa guys. So angazi ukuthi lento ayizamayo izophelela kuphi, angazi ukuthi izophelela kuphi, ukuthi uMamzobe uzolihola kanjani ibandla asazi ngampela. Kodwa ke kuthiwa uzokhipha umndeni wakamvelasa emzini wawo kube uye obusayo agcine ke sekhonza nabesifazane kuphela bazombiza ke ngokuthi umkhululi bemxhaphaza. Kuzo amapeketwane guys nesigungu samadoda ebandla sizoshiya phansi ebandleni lika Mamzobe. Ngiyacabanga kuzophinde kwenzeke le yanto ukuthi ke abantu bahambe bayokhonza ebandleni lika Sibusiso bese ngapha kusala abantu besifazane kuphela ke kuthiwa ke uqhuma nhlanvana ezinye ziyofekela ngeke umvelasa gudluza Isambane kungena uMamzobe umfazi wakomunye umuzi futhi okuyena wambulala. Hayi cha guys angeke kuziyenzeke lento enjalo, kodwa engakusho guys ukuthi ke ngeke ke uMamzobe alibuse, ngeke nje azalibuse liyabandla. Ngiyacabanga nje ukuthi October wethu guys uzobushisa uzobushushu ngampela. Mengahlanyanga uyovaleka amehlo, mengavaleka amehlo onqamuka umlenze. Keep on watching umkhokha guys, kukhulu okuzayo. That's all I have for today. Do leave your comment below and share